Nginibingelele ngiphinde namukele kuyo le channel ehamba phambili inkeza lami igama engumfeze uNtuthuko kaKhumalo bathi la sibona amagomede mawuthi usemusha la ekhaya engizocela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okubaluleke kakhulu bafethu sokucishe kwamehlelo uKhuzani okwehlela imbangi yakhe umthandeni umfoko kaManqele ngeloko kwenzeka ngonyaka ophelile lapha ngathi insizwa ePhefoma stage ke wangena enye yensizwa yamgxumela yamqabula uKhuzani kwenzeke lokho emcimbini kade ePhefoma kuwo ePhongolo kanjalo lapha ngalo isabatha uKhuzani ngathi ePhefoma stage ungena umlisa ofika wamqabula lapha iGezani media production iqinisekisile ukuthi ucishe kwamehlelo omude kanjalo lapha nokwehlela omfishane uKhuzani Dlamlenze Pongose cishe waqatshula emcimbini oPhongola eNtumbane kusezuzinyokanyoko umfoka mkhizo ogijima wavimba lo monakalo ocishe wehlele yakukhuba leli jongo bese lisho ukumkonkoshela uKhuzani asazi ke bafethu ngoba lo mkhubo usuwandile lapha umculweni ekamaskandi ukuthi mangabe uPhefoma kuba khona nje ozokweqiwa injabulo esho uKUMQABULA omunye umculi ke lapha nasingazi bafethu noma lento into eyayenziweni mhlambe kwamanye ama-genre ukuthi mhlambe mangabe abaculi bakhona bePhefoma kungene lapha nabantu besilisa basho uKUMQABULA abanye abantu besilisa singazi ke mhlambe noma iyo into eyayenziwe kodwa la umkhuba kamaskandi impela sokumkhuba ososujwayele ukuvela angazi ke mhlambe noma sokuyistayela kodwa abantu babonakala bangakuthandi lokho sibona lapha nama-comment amaningi akhombisa ngokusobala ukuthi kabakuthandi lokhu okwenzakayo ke mina mhlambe sofisa ukuzwa ukuthi wena ubona kukuhleni ukuthi mhlambe mangabe weqiwe injabulo iqhawe lakho liPhefoma lapha ungena stage uligxumele ukhombisa injabulo lapha ngokuthi uliqabule hambe ku-comment section uphawule ngalolu daba bafethu bekulona udaba engilithulela namhlanje ningakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.